Ngikuzonda mabuzi. Ngiyafunga ngikuzonda. Mabuzi, mabuzi ngiyaxolisa. Ngiyazi into engikwenze wena ibuhlungu mabuzi. Akufanele ukuthi ngiyibulale. Ngingabikho nje la emhlabeni. Usukhuluma ngokuyibulala, wazini wena ngokuyibulala? Kuthi mabuzi awazi. Namhlanje ekuseni ngibe nephupho. Ngiphuphe kule ngitambe emereni lami. Sothi mabuzi mawukuthi lolu phawu. Phawu lokuthi ngiyibulala. Musa ukhuluma kanjalo Gabisile. Musa nje ukhuluma kanjalo. Ukhulelwe wena futhi manje. Ngicela ucabangele ingane uyeke ukuzicabangela wena wedwa. Mabusi, nginkathi wena mabusi wawukhulelwe. Awulandelwa umkhokha nawe. Sothini-ke makuwukuthi usulandela mina ngoba ngikhulelwe? Wona umkhokha lo Gabisile. Usemncane, usudlule kokuningi kanti futhi uyasaba njengamanje. Ngiyanginyanyisa Mamzobo. Ngiyakuzonda ngenhliziyo yami yonke.